Ngiyacela, ngicela ungitshele iqiniso. Iyona kuphela into engiyifunayo kuwena. Ngitshele ukuthi lento edishiwe baphoyisa umsangano ayikho. CK, elidishiwe baphoyisa umsangano. Unamanga. Ntombi bengingakuqambela amanga. Bengingakusukela kutshele angitshele ngento enje kuwena. Bengingeke ayenze leyo nto leyo. Qhatha CK, ufuna ukuthi sixabane. Asiqhathe kanjani? Vele sesixabene mina nawe. Sesiqhathile already. Ntombi mina ngifuna ukuthi ungitshele iqiniso mina. Ungitshele ukuthi yini eyenzekile mina ngingakwazi ukuzihambela. Ntombi ngicela ungitshele ngiyakucela. Mina CK ngiqonda ukuthi indaba ilokhu ikhathaza ngale nto le ngoba ngiyantshela ukuthi ayikho into eyenzekile phakathi kwami nobaphoyisa kanti wayengigumba. Ntombi enhle yabona-ke manje-ke ngeke-ke ngikwazi lokuncingana nawe mina. Ngiyahamba-ke manje ufuna ungitshela iqiniso. Okay. Okay, imayi TK. Cela ungithembise ukuthi uma ngikutshela le nto le angeke uze ungijaje futhi angeke uze ungishiye. Khuluma ntombi enhle, khuluma, khuluma. Jaja ngani? Yo. TK, lento eshiwo baphoyisa iqiniso. Ntombenhle shuthi yonke lento edishiwo phoyisa ivari ntombenhle ivari shuthi yonke sonke lesikhathi ngiqambela amanga wena. Eh, TK Nkosi yami, ivari. Ntombenhle unganginyanyisi ntombenhle unganginyanyisi ntombenhle shuthi sonke lesi sikhathi wena ubungenza isilima kahle kahle. Ubona mina ubona uthalala nje wena umuntu ongavele udlale ngaye nje kanjalo nje. TK awuqondi Nkosi yami, lento bengiyenzela thina, hayi mina ngedwa. Nami bengathanda ukuyenza lento. Wenzela mina nawe. Wena, Ungangiphathela wena. Ungangiphatheli wena. Wathi Ungangiphatheli. mina ulambile angithi, wathi mina ulambile, wathi angiphume ngozama, wathi angenze noma yini ukuze wena ulale usuthi. Ngahamba ngozama. Ngale ndlela engazama ngayo nje le. Washisela mina. Uyangitshisela ubona ukuthi ungcono wenze into uzama ukuthi ungishisele mina. Ngibaphoyisa apha ngathi ungijwayela kabi wena mina. Asithanga senzela wodwa TK. Wodwa ini? Ini yona? Uthobelele naye. Ungijwayela kabi ntombenhle. Ntombenhle ungithatha kanjani kahle kahle wena? Okay ntombenhle. Yabona manje sengiyabona kahle kahle. Shuthi iphutha lingami kahle kahle manje ngiyabona. Ubhema mina kuyo yonke lento wena ngiyabona ngithi. Vele iphutha lakho TK. Iphutha lakho. And ngixaka wena mina. Ngoba wena lokho ngifakele ngcindezi ungitshela ukuthi ulambile ulambile ulambile. Ungitshela ukuthi wena kumbe uyakwazi ukuyihambela ngabe usudlile manje. Ngixaka wena TK. Ngoba nakungakwazi ukuzihambela mina. Ngakwazi ukuthi ngihambe ngiyosebenza, ngisebenzele thina ukuthi sibe right. Wena ngcono wenze lento oyenzayo kahle kahle. Ntombi mina ngikufatela blind ntombi. Qhubeka phela TK ngifatele blind. Qhubeka ngifatele blind. Hawu. Wena ntombi enhle wena. Uzongidakela wena yesu. Uyawazi wena ufatela blind kuzokuthini? Noma nje uyayisholo nje. Lalela la TK. Ngiyakuthanda mina yezwa. Futhi lento le angiyenza ngoba kuyinhloso. Ngangenzela thina. Ngingafuni ukubona ubulawa indlala. Uzongithatha kanjalo mina yazi. Yazi ukuthini ntombi enhle? Sithandanile ku-right. Ngicela siyeke lento ngoba uyabona nawe ayisebenzi. Sikani TK. Sekani. Akukho nto seyiyeka la. Mina nawe siqhubeka sithandane. Seka makwaphela lolu thando lolu. Ngokuthi ucasukile nje mase siyeke. Akukho nto seyiyeka la TK. Khohlwa-ke lapho. Phela ntombi enhle ngeke ungiforce mina ukuthi ngithandane nawe ngenkani. Angeke phela yenzeke leyo nto leyo. Ngikunikile uthando, wahluleka wena ngithi. Yini-ke manje kumele ngiyenze? Wena uhlulekile wena ukungivezela ube neqiniso la kumina. Wakhetha ukwenza ngendlela yakho. Mina ngihlulekile ukwenza iqiniso. Mina TK, mina ngikwenzelele wena TK iqiniso. Ugula ungasakwazi ukuhamba, unaka lokho unaka unaka kwale yimina TK. Ubukuphi umndeni wakho? Ubukuphi kuyimanje ukuphi umndeni wakho TK? Ungayisho lento leyo. Ungayisho nje ungalokhu uyikhohlisa mina ngihlulekile ukuthi ukwenza iqiniso. Isibindi esingaka pho wena usithathephi wena? Usithathephi? Mina ngizange ngikucele wena ukuthi uhambe uyolala nenye indoda ngikhona mina. Wa uhlulwe yini ukungicela kongcono ke mina? Wathi angenza uplani TK. Wena uplani ngafika nawo ke. Wathi angenza uplani. Utshela ukuthi ulambile into enjani etshela umuntu esifazane ukuthi ulambile. Indoda enjani wena? Eh? Indoda enjani? Ntombi manje kusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthini? Kuyo yonke lento le. Ungase wenza uplani unjena. Onjena. Ukuthi ujisele ntombi enhle. Wafuna ukuthi ngizame phi imali? Ngoba uyazi ukuthi angisebenzi, ingane sasingangikhokheli. Wafuna ukuthi ngizame phi? Ngizame phi TK? Wafika kubaphoyisa. Wafika nayo imali. Wadla TK. Eh? Ufuna ukuthi ngenzeni? Ngiyakhumbula ntombi enhle. U-20 rand. 20 rand ntombi enhle. Yabo uthi usile la ekhanda wena. Awunangqondo. Awunangqondo wena. Angazi into engakho wena. Angisile. Hey wena awukwazi ukubonga. Ngakutshela futhi ukuthi awukwazi ukubonga. Namanje futhi ngizokutshela TK, awukwazi ukubonga. Noma ungakhuluma uze ufike phi. Anginandaba. Wena usungitshengisile kahle kusho uba wena. Awukho right. Ngobani? Yazini? Ngobani? Asiyeke lento uvele iphele once. Asiyeke ntombenhle. Awufanelwe mina wena thola omunye umuntu ongcono. Ozoyenza leyo nto shit owenzayo. TK kuye kwani? Ntombenhle ungiphoxile mfethu. Kuye kwani TK? Ungiphoxile kuye kwani? Kuye kwani TK? Kuye kwani? Awukwazi ukuyeka mina sengilala nophoyisa ngenzela thini? Awukwazi ukubona ungiyeke nje kanjani? Le shit oyenzayo. Uzothi usuyagula umazi ukuthi unjani yena ngithi. Angithi awumazi. Ubani enza yonke nje le nto TK? Ngiqhelanga, ngiqhelanga nje. Bengamele ukuthi ungicele izenzo zakhe amagama akhe zokuthi ubonakala kanjani TK? Ngoba kumele ngimtshele mina ukuthi uyena kwaphoyisa noma ungayi wena vele uyidecide wena ngithi. TK mina ngiyakuthanda. Futhi angeke ngihlangane nawe kusheshe wena. Nami ngiyakuthanda nami ngiyakuthanda ngithi angithi nami ngiyakuthanda. Shuthi asihlukanile TK. Asihlukane Asihlukane TK. Siyahlukana, ngithi ngithi siyahlukana manje. Ungangibambi. Ngithi siyahlukana. Asihlukane, TK. Ngisakufuni. Hawu, ngisakufuni. Wena ushito wenza wenze laba. Mina, hayi ngisafuni la, ngisafuni. TK hamba. Ngiyahamba phela. Hamba uyayicabanga lento oshoyo. Ngicabanga Ngoba yikho lento oshoyo TK. Hamba. Hamba nawe, hamba nginandaba, hamba. Nginandaba nawe. Uyayihlanya uyayihlanyisa mina angihlukane la kusheshe wena. Angihlukane la kusheshe wena TK. Hamba, hamba usiphe wena. Ukhona ukuba yodwa. Angazi indawo abantu abafundisayo nje. Ufundisa inhlakala, amsho nje uyasho nawe nothisha lo uqala into eyodwa njalo. Hayi hamba nginandaba. Vele ngiyahamba TK, ngiyahamba vele. Futhi ungithanda nale ngubo yami eyodwa. Nami ngiyayithanda. Ungithanda nale ngubo eyodwa. Hamba nale silima nisafana. Uyisilima nawe. Hamba. Ha man. Ha. Ha. Nangu lo Gaddafi. Asimvimbe simshaye. Ya wena Black Coffee. Hayibo bafethu, nangivimba manje. Sukani bafethu endleleni ngifuna ukudlula. Ufuna ukudlula phi? Hey wena. Uyadlala wena. Ngeke uze udlule la kuthina. Anganoni namamuthi wena, uyaduba. Qhubeka udube. Hayibo bafethu, ukuthi ngidubile akusho ukuthi kumele ningivimbe. Siwona phela umhlaba wenu lo. Hayi ke kanti uswebile-ke baba. Thina kusukela izolo bese ungamastende imali entuthu. Angazi noma unenkinga nalokho. Hayibo. Ukuthi noma sende akusho ukuthi noma sende yonke indawo, noma sende le emqashweni, hhayi yonke indawo. Ukuthi uma sende baba kusho ukuthi siphethe yonke le ndawo le, siphethe yonke intuzuma. Ngakho-ke ngeke uze udlule la. Hey bafana, umuntu ongangitshela ukuthi ngingahambi kephi nakephi ikhansela kuphela. Hhayi omastende abangahlangani nokuhlangana. Ngiyakubona ngathi awuyizwa kahle le nto le. Lalela-ke sesamakhansela. So ngeke usahamba la. Phela Hayi okay bafethu, ngoba seningiphethe mina, ngizojika. Ngizojika. Hayi bo, nkabi yami. Uyahamba sisakhuluma naye mfethu. Asimlandele. Asijwayele lo. Hey wena, wahamba sisakhuluma nawe. Hayi bafethu, nithi angijike nje ngihambe. Sengiyahamba, khona ngivimbelani. Sivimbela ukuthi ungahambi sisakhuluma nawe. Sabafana nathi. Sengehlisa umoya, sengehlisa umoya. Bafethu, sengi-confused mina. Nithe angihambi, nangivimba. Manje futhi sena kahle kahle bafethu nifunani mina? Hayi okay OG. Sokutshela ukuthi sifunani ke. Ngiyaxolisa bafethu uma ukuthi ngidlisele i-team noma ngidlisele ibanga. Kahle kahle sakukhumbula OG. Hoyibo. Niyangikhumbula? Ningikhumbula kanjani bafethu? Nisenza lezi zinto engizenzayo, nisangiklaza. Ya, angithi iyona ndlela esifuna ukutshengisa ngayo ukuthi siyakukhumbula le. Awukahle mfethu ukuzenza utamatisi. Yini manje? Mtsheve, aninalo ilungelo lokukhuluma nami kanjalo. Ngizoxolisa la. So kumele ningincenge. Hayi bo mfana, wasuyiqaja kangaka manje usuxolisa. Uyazi ngoba usuxoliselani la? Now guys, ngisho ukuthi anazi ukuthi nenzeni. Khona ngizoxoliselani bengingazi ukuthi nenzeni. Hayi hayi hayi. Uthi sizoxolisa la. Uyazi ukuthi uzoxoliselani? Nayi into futhi esiqhatha mina nawe. Yabo lento yakho kusibiza ngogayi. Hayi hayi hayi, yona into esiqhatha iyanginyanyisa ni. Nje, Bazo, musu ungijaje ngelanguage yami. Iyona indlela engikhuluma ngayo. Hayi bo bafo, uthi language yakho isingisi ngoba usathi nje i-language. Okay guys, ngoba ngathi manje anikho serious. Ngiyahamba mina papa yini. Siyadlala, siyadlala my OG yini manje? Ha. I'm glad ukuthi benidlala bafethu. Nami bese nginikhumbula ukuthi kuphela bengiyiqinisile mina. Can I hug you? Hayi hayi hayi. Ubuseza kahle OG. Manje ususifuna amahagi. Hayi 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 baba hayi. Ngeke kwenzeke lokho. Hawu bafethu, ningicishe ihug. Kodwa phela ngeke nixebuke indawo. Kodwa hayi kulungile. It's fine, ngincishe. Yazini OG. Awukahle futhi nawe ukwenza ngathi manje sincishe enye into mfethu. Hawu, kanti la sincishe ihagi mfethu. Okay. 3 2 1 Guys, no. I missed you too. I missed you. I missed you. Yo, mani bafethu. Kamnandi kuhleli kanje bafethu ne? Bafethu bengicela la kumina ukuthi bafethu ngicela bafethu ningincingise imizwa bafethu. Hayi bo mje. Kanti usanayo imizwa? Akodwa khululeka, so hamba. Akachi. Okay mfethu. Yazini, ungibheke kahle mina bra wami. Angisona isidudla mina ngiyezwa. Yazini bafethu, ngiyanicela. Ngicela ningiphelezele bafethu sobheke emnyama bafethu. Soqala yazini, soqala emakithi bafethu sifike sigeze ne. Ngiyanicela makhokha. Namhlanje bafethu asimasheni. Ngiyazi. Yabo namhlanje uzangichazile kahle. Plus ngiyazi-ke lokho kuwiki. Ukhuluma yonke into. Phela ngeke ngidlale bona mina bengenza isilima. Eyi eyi eyi, yayibona indaba yaZande nama-research akhe. Angimazi ukuthi aka-give up ngani. Esengithandazela nalokho angabhayizi Nkosi yami. Yebo, ngisacela i-KitKat le bomvu. Cha, le le ngaweceni. Yebo. Ngiyabonga. Likhona. Unjani? I hope uyaphila. Siyacaba nje ukukhuluma naye kancane. Okay, kulungile ngilalela. Kodwa ngicela wazi ukuthi ngiyaphuthuma. Okay, kulungile. Ngeke ngimoshele isikhathi. Ngiyacela ukubuza la, udla ibhuzu wami gcina nini? Esenesikhathi ngingambona. We kanti ufuna ungibuza ngaloyo? Wena njalo nje uhlezi ufuna into ezosixabanisa. Yes, nazo-ke likhona. Yazi bengitshela uzobhayisa. Nice. Yes. Likhona, ungabe yenza lento ukuthi uma ngikhuluma nawe uhambe. Njengamanje into ozoyenza-ke uzoma sikhulume. Lalela la wena street kid. Wothi bacosha nje songaze ubone ukuthi ungabhampela mina. Uyini wena? Uthenile khona? Ungafuni ngisondele lapho kusazi ngempama nokubamba ngezandla izandla. Mina bengafuni ukuthi sixabane. Phela bengifuna ukuthi sikhulume kahle lento. Oh, waza ne-energy bochwane. Namhlanje undlile usuthi uyankhonkotha. Uyitshwele wena. Hawu likhona. Uthini manje? Ufuna uzikhipha kumina manje sithandwa sami. Eyi manje angisazi ukuthi ngizothathela aba isayidi la. Kangathi uyakhohlwa nje ukuthi kawuwona lo mlomo okhuluma ngawo uyanuka. Ungazozenza ngcono ngami wena. Azandi utheni? Lalela Azandi. Mina ngizokushaya yazi and futhi ngizokugxoba. Ungangijwayeli kabi mina. Ngathi kuzomele sibuye kula shini esifoni. Ngoba phela ngithi ngisho ngathi umlomo wakho uyanuka. Phinda ukhulumela ebusweni bami. Ngiyaqala ukuhlambalaza kanje. Ubonge ngelinye ilanga ngeke kuyeke. Ngizokunyathela ngathi i-crack. Yes. Hayi kanti-ke khululeka, unganginyathelisi kwethu khona manje, ungakhulumi ngendaba yakudala. Ha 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 ha. Qhude manikiniki. Bangilwela. Shuthi ngimuhle. Lalela la Azande. Umncane kunami and futhi mina ngimdala kunawe. Ngeke ngizwe ngawe uthi kushaye nini. Ngizokushaya uma sekuthanda mina. Azande. Ungishaya ngempama. Usho uma ukuthi ufuna ngiphindele khona. Kodwa ngiyaxolisa ukukushaya, kodwa bekumele ngixolise igwega. Okunye-ke bengizele ukuzoxolisa la kuwena. Hayi okay Azande ngiyakuzwa. Manje uxolisela ini? Cela usheshe ngifuna ukuhamba. Likhona ngiyaxolisa ukuthi ngikusolile ngalesa sikhathi nomuntu wami. Emampeleni manje ngithola ukuthi ngiyajola. Ngabe nginamanga? Hey bo, mina noDlibhiza siyajola. Hey bo. Hey mina ngikwazi lokho. Ubani lokutshela amanga? Kanti-ke akekho oqamba amanga. Kahle kahle ngitshelwe uyena umuntu wami. Eh-eh, umuntu wethu. He, hawu kanti umuntu usesesithembini. Hayi cha ishame yo. Azande, mina ngizokutshela into ede kutshele ekuqaleni. Angithandani mina noDlibhiza. Angihlanganisi lutho naye. Yabona-ke wena, uyintombazane engayithemba. Usuzohlala la kumina. Usuzoba umakhwapheni wami manje. Hayi kanti-ke asikho isidingo sokuthi umphike. Sengimbuzile yena wavuma. So ngiyazi into engikhuluma ngayo mina likhona. Eh sengicela ukuhamba manje. Ngoba usungikhulumisa into engingazazi. Bye bye Azande. Hayi kanti-ke khululeka mna kwethu. Ungahambi, ungakhulumi. Sawuhlala sobabili thina emzini owodwa. Ungitshelile phela mina ukuthi bekukhiphile nadla amaphitha nafunzana amawafinami. Ungitshela konke nje. Mina uDlibhiza azangikhipha. And futhi mina ngizazi lezi zinto ayikhuluma ngazo lo. Hayi mhlawumbe uzama ukungisesha nje lo. Hayi mina Azande angiyazi lento okhuluma ngayo futhi mina uDlibhiza azangikhipha. Bye bye Azande. Okay fine. Ngiyavuma, ningihlulile. Phuma lapho Dlibhiza. Woza nawe likhona. Likhona. Bengidlala kade ngisho. Eh? Beningipranka? Lipiza. Likhona ngiyaxolisa bangasiyona inhloso yami. Phela uAzani befuna ukusesha ukuthi mina nawe siyajola yini. Ya, bengingakhululekile ngale ndaba yenu. Phela sengibonile ukuthi mina be wrong. So ngiyaxolisa guys. Oh. Ngibonile lento ithi prank. Angithi ubonile ungishaya ngempama ngakuphendiseli. Ngibonile ukuthi nina niyangiprank. Shuthi ngihlakaniphile yazi. Hey. Cha nje bukhombisa ukugcwala. Yazi nami ngisizile le prank. Sengiyabona manje ukuthi angisaba. Hayi, relax. Tshela nje ukuthi ngibone ukuthi prank. Ingakho ngingakuphindiselanga. Sengihamba manje guys. Hayi okay ngiyakuzwa. Guys, ukuze sikhombise ukuthi sixolelene. Cela ukukhakha. Phinde futhi ngikhakhe nawe Dlibhiza. Ngiphinde futhi ngihagane. Kwaze kwamnandi ukuhagana nawe. Lalela-ke, kusasa ngicela ukukukhipha. Sodla into ezimnandi. Ungajampisi phela angazi lokuthi sikhuluma ngani. Okay, ayikho inkinga. Shesha kusho isikhathi singaze ubone lo. Eh, okay okay okay. Seku-right, seku-right. Likhona? Bye bye. Umuntu wami? Sam. Hayi okay, sobonana ngelinye ilanga. Laze laluhleka uthando lwenu, naze nathanda namnandi. Hayi okay siyabonga. And futhi siyathi sisibonelo esihle abantu abathandanayo. Wena ngithi awumlahle ithuba lakho. So, bye bye. Hayi kulungile-ke, bye bye. Yazi uyabhayiza lo. Cansi udla ibhizi wakho yedwa. Cha. Oh wait. Nankuya umzini nje. Hamba ukhuluma naye. Hayi bo mfethu, ngiyasaba mina bafethu. Anjeni nina bafethu abantu enizongisiza ukuthi ngikhulume naye. Hayi bo, unjani wena? Usaba intombi yakho? Hayi kahle. Vele uyayisaba intombazane lo. Kungenza ngathi uyaqala ukuyenza le nto. Uyayisaba intombazane. He's used to this. Hayi hayi hayi. Uthi bengakhulumi nawe. Angazi ukuthi ukhulumani. Yini wena mfethu ukhulume nje wena. MJ, OG, asikho isidingo sokuthi nilokhu nixabana njengamanje. Ingabe senza into esisuke sithena sizoyenza thina manje. Suke lapha eSun City sizobheka intombi yakho uzokhuluma nayo. Hayi ukuthi silokhu sixabana sodwa. Uloku exabana nami la wehlula ukuxabana nerama. Wazi-ke futhi masiya lapha kumizeni iphinde iqhamuka futhi irama izophinde ikubhonye futhi. Hayi nawe ungenze ngathi awumsabi. Nawe unakho wahluleka umvusa uhambe hambe so xona noMJ phansi. Awuqinisile wena Gaddafi. Lo unamadimoni. Ungafuna uqabula omunye umjidi. Hayi hayi baba hayi baba hayi baba azoyisho lento ulokhu uyayiphindelela. Ngangingafuni mina ukuqabula, ngangifuna ukukhetha. Yabona-ke manje ngizoyiyeka le nto le. Sekumele lokuncenga nina ukuthi niyeke ukuxabana ingabe sihamba sengiyobizeni laphana. Eyi come on manina. Hawu. Oh dude, utheni? Utheni? Come on. Oh dude. Siyangena esitayeleni eh? Yangena ku screw screw. Yamuzwa Gaddafi phinde uyakweyisa lo muntu. Ukubiza nge-screw screw. Hayi bo. Em. Utheni? Ubiza mina ngesitru. Ubiza mina ngesitru, ngisitru mina. Hayi, ufuna ukusiqhatha lo. Screw screw abafana abagezayo abathanda amanzi. Indaba, awufuni ukuba muhle? Hayi bo. Uyayilalela nani? Uthi uthi akekho umfana omuhle. Usungincoma wena. Gaddafi, angishongo ukuthi umuhle, angincomi. Ngithe awufuni yini ukuba muhle. Cha, le nto asiyiqede. Angifuni ukuba muhle mina. Futhi mina sengikhatheleke ukubala. Ngaze kuhle asambeni. Ngaze kuhle. Hayibo, hawu. Ya bafana ninjani? Cela bandla nisho into enizele lana because vele khona umuntu engimlindile angizile kumina la angihlalele mina la lo muntu engimlindile la angifuni ukuthi anifice la otherwise soba nenkinga. Sorry sis, mhlawumbe awuzwanga kahle. Igama lethu elisha manje akusibona abafana, samagwava. Did I say it right? Amagwavani baba. Thina singonogwaja. Usho ukuthi wena umZulu. Hayi izayizayi ngempela leli. Umjombo uqobo lwakhe. Ngithi ayibona into engikhuluma ngayo. Ngiyathanda ukuchitha isikhathi nento engenasidingo nje futhi. Ngiyanicela bandla, cela nisuke nihambe niyokhulumela le le nto eniyixoxayo because vele mina ayingithinti. Ah, Mizane, so wenza i-hairstyle entsha. Wow. Wow. Ngiyabonga yazi ukuthi unothisile. Buka nje. Ngizancunywa u-OG. Indoda yami ithule nje futhi ikhanda. Yona nto ade uyifuna le. Usu-happy manje njengoba kuthiwa ngifutha ikhanda mina. Hayi baba, ngihlanganaphi mina namakhanda akho? Imina nothe ufutha ikhanda noma uMizane. Hawu. Subuyisela abafana bakho futhi. Yazini, anginaso isikhathi sale nto mina. Ha. Iramu iyajika. Shuthi iyasaba. Niyayibona-ke le nto ade ngikhuluma ngayo and wena ngicela uyeke bandla lokhu umbiza ngeramu umntwana. Siyanda, ngicela ume lapho ufuna ukukhuluma nawe. Hawu Mtsheli, awuqule ngani? Bathi intombi yakho phambi kwakho pho. Eish, yazi bese ngikhohliwe bafo. Wathi ngiqule manje. Siyanda, siyamamela, ngiyakucela bandla. Akho lutho olungihlanganisa noMjay. Awukahle Mizeni, uma kuthi ayikho into ekuhlanganisa nabo, yini ekuhlalisa nabo manje? Ngizamile ukubaxosha, bengilinde wena nje, ngizamile ukubaxosha. Ulinde mina kanjani? Uma kuthi ulinde mina pho why buhleli nabo Mizeni? Ngizamile ukubaxosha nje ngiyachaza, ngiyakucela ngicela ungikholwe. Ayikho into engihlanganisa noMjay. Angiyizwa into eshoyo mina. Ufuna ukuthi uma ngifika lapha fanele bebe ngibiza ngerama labafana bakho. Angithi ubonile ukuthi ngibakhuzile, ngibakhuzile nje ubonile nawe. Sizi lokho, uzwile nje ukuthi batheni lapha bathi ngiyirama, ngiyirama mina uma ngiku Ngiyaxolisa Siyanda, kodwa namanje ngiyaphinda futhi ngiyasho ayikho into engihlanganisa noMjay nabangani bakhe. Yazini Mizeni, cha sekuyisikhathi manje ukuthi ukhethe phakathi kwami nalo mfana wakho libe ngibiza ngerama. Okubuhlungu futhi ukuthi mina kade sathandana nawe, ukuthi bengithe ukuhamba nje kancane sengibuyile manje, ngifuna intombi yami.